ngichaze nasi isangoma sifuna ukuphakanyiswa. Kunalaba abagijima umuntu ayefuna ukuthi abe nabantu bangene bagcwale kodwa akanawo amandla akaphakanyiswanga. Ilento ezidalwa amanga nokuqolwa nje ubona uNtsike egijimisa abantu nje. Kuyilokho ukuthi umuntu wahamba wayofuna into yokuthi kugcwala abantu kodwa amandla okulapha akanawo akaphakanyiswanga. Ubuye nyanga nguphakamisa ufane nami. Amandla khona mina. Maningi kakhulu. Gcwele ibhakede. Bese kusiba nalaba abathwasisayo. Afike umuntu unesiphiwo esikhulu kakhulu kudlula yena. Kunokuthi amthwasisa amvuthisa khulisa isiphiwo ngobukhulu nangezinga lamandla aso uyambamba yena ngoba akafuni alingane naye ngokwamandla. Leyo nto iyibuloyi. Ilapho uyawuthole khona umuntu uthwasile akanabantu. Akanamandla. Kodwa wayenawo lawo mandla asesiyabanjwa. Abotshwa ngumuntu. Yes. Uyakhuluma ngithi uyangincedisa. Ungasaba abantu kanti umama onjani osaba abantu? Ube uyisangoma. Abanye ubafunda ngapho